uKhanyile ubonge bonke abafikile ukuzomeseka. Nisuke ngonembeza la nisuka khona. Nasuka nangothando la nisuka khona. Lokho mina lokho kuyangijabulisa. Uphinde watusa uDuduzile Zuma Sambudla njengomholi oqotho. Usephalamende njengomuntu wesifazane. Angabe sephalamende kuphela la eMzansi Afrika. Abe futhi la sephalamende lase-Afrika yonkana. Emele kumkhondo. Ukufika kwakhe lokho mina kuyangibusisa. Kanti uthi ngesikhathi kugwetshwa owayengumengameli wakuleli uJacob Zuma ngaphandle kokuvela enkantolo bebengeke behlale bethule bengabhikishi njengabalandeli bakhe. Boshwa kwababuncamalala kwakuronke. Saphuma sayommela singazange sithunywe babuncamalala. Saphuma ngoba sasibona ukuthi akwazi ukwenza lento. Uthathe umuntu umvalele ejele engakaze avele enkantolo. Uphinde wagxeka laba asebengamalungu yeqembu iMK manje kodwa ababegqugquzela ukuthi lona owayengumengameli wakuleli aboshwe. Baningi abantu abagcwelela ngaphakathi emkhontweni ababethi uNcamalala akabolele ejele udla imali. Namhlanje baqhiqha la emkhontweni. Bacula umkhonto abazi badlula wonke umuntu okhona endlini. uDuduzile Zuma Sambudla uphakamise ubuqhawe bukaBonginkosi Khanyile waphinde wanxusa abalandeli abebekhona ukuthi naye bameseke.